Hayi wena akungamshiya. Hayi bo. Ah. Manje lento yenziwa ngiyilimaza ingane. Hayi cha, izokuyenza kanjani? Mane kubalulekile ukuthi sibe healthy. Ah, hayi ngiyakuzwa. Hayi, konke kuhamba kahle ekhaya. Hayi, yonke into ihamba kahle. Yeah. Yonke into uma right, yonke into nje. Hayi. Ihamba kahle. Nabafana bahluphi lapha esikolweni. Phela hey, esikolweni ngiyazi hey. Babani. Babani. Yonke into nje ima ngomumo. Hayi. Emsebenzini. Hayi bo. Hayi kanti nengane. Eh, Nayo. Kuhamba kahle nje. hayi kuhle lokho hayi. Yebo. Kuyangijabulisa. Yazi wethandiwe. Bekhona into oyidingayo. Noba yini. Ngikhona. Hayi, ngizokwazisa. Yikho inkinga. Eh, noma mhlambe vele ufuna umshayina ukuthi hayi naye ingane yangihluphi yakhahlela la noba ikwenza ukuthi uhalela ushephisa ophephuli no lemon cream. Ngizotshontsha nabo manje ngizilethe kwa. Hayi, ngizokwazisa impela. Okay. Ngizokwazisa impela. Yazilethiwa. Bekumele ngazi ukuthi njengoba ukhuliswe indoda eqotho umuntu nawe ngelinye lamalanga bebuhlungu kube nobaba oqotho. Ngiyabonga. Hayi, ngivumele ngihambe. Eh, hayi ke ukhuleka. On your marks, woza. Get set. Go. Hayi, hayi, akusekhathi. Sizobonana, sizobonana. Hayi ke uhambe kahle. Ingakho-ke ngavele ngabona ukuthi yazini othi ngiyele mina salofu lapha e-traffic department. Wena. Ngafika lapho ngavele ngenzani? Ngabe ngayicisha ilayisensi. Hey unonya. Hey. Hayi unonya. Sithule sikandaba. Ake singene ebhizinisini nje. Hawu, kodwa Mbangazitha, ufike ungishaya ngewayini elibiza kanje mase uthi asingene ebhizinisini. Eyi uyabona nje futhi ukuphuza amawayini la ekhaya into yakhona-ke. Kwavele kwashuba. Kulungile-ke. Uthi-ke ngihlale nalo odabeni. Nginenkinga. Kunomuntu engisebenza naye. Eish, uyabhora man. U-Steve wenza izinto nje by the book. Uyabo yilo muntu ongaphumi nje eceleni. Eh. And into engicika ngayo uvele uma wenza into usefonela abaphezulu manje lento ingenza ngibukeke kabi. Ayi. Uyayibo? Ingakho-ke ngibona ukuthi ngcono vele simsuse. Asuke. Awukuthathe njengento esiyenzekile lokho. Awu. Ilanga la kusasa ekuseni izophuma nendaba. Fast kangaka? Ya, kuyashesha kodwa ikinto. Phela kufanele singalali ephasiji. Senzela ukuthi baqale bakhombane bodwa. Yabona? Sibe kudlulisa vele umbiko lokho ukuthi awudlali ngathi bese uyabhebhenyeka. Abona mase nikhuluma nje ngathi singalo sithelile nje. Silo sithelile. Awuzweke. Hhayi, asiphuza kakhulu mina bengibona ngathi makhona ungathi uginqikazi vele sithi toast. Ah, usuyakhuluma ke manje. Abawe. Abawe.